Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Umshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. La kule channel ke mawukuthi umusha sike sifundisana isintu. Sikhumbuzisane nje indlela yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Sike sikhuthazane futhi ukuthi kona konke sikwenzayo kodwa singakhohle ukuthi impilo yethu thina njenganabantu abampisholo inqike enkomo kwabangasekho. Umuntu ophila enyameni udinga umuntu ophila emoyeni ukuze impilo yakhe ihambe iye phambili. Nomuntu ophila emoyeni udinga umuntu ophila enyameni. Akufanele bafowethu sikhohlisane. Uyabona njengoba uphila uphethwe yithongo lakini. Kudaliwe lokho ukuthi zonke izinto zakho zike esandleni sethongo lakho. Awukwazi ke wena ukuguqula lokho. Ukwenze kube indlela wena oyithandayo nofisa ukuthi kuhambe ngayo awukwazi ukwenza lokho. Njengoba siphila emhlabeni sidaliwe impilo yomuntu nomuntu inqike enkomo kwabangasekho. Yabona bafowethu nodadewethu ziningi izinto esezonakele enkathini namuhla. Ziningi kakhulu. Abantu abaphila kule nkathi namuhla abasakhuli. Kodwa sebesheshe bahambe emhlabeni bakhulele phansi kwenhlabathi okwamazambane. Kufanele sizibuze bafowethu nodadewethu ukuthi ikuphi la sone khona. Ngoba abantu ababephila ngesikhathi zasendulo babekhula baze bakhokhobe kodwa enkathini namuhla asikhuli. Uyabona? Ngesikhathi zasendulo abantu babeyiqonda impilo umkhulu omkhulu abadalele yona nempilo ekufanele bayiphile. Thina abantu abasimosha undlebe ezikhanya ilanga. Undlebe ezikhanya ilanga wasimosha kakhulu. Yebo, kukhona okuhle asifikela nako njengoba kumanje sikwazi ukudlulisa umyalezo emhlabeni wonke jikelele. Kuhle lokho akwenza. Kodwa wasilimaza kakhulu. Undlebe ezikhanya ilanga wasifikela nento ezinhle kodwa wasilimaza. Basilimaza kakhulu undlebe ezikhanya ilanga. Uyabona khona labantu laba ekuthiwa odudukwe nochaba. Konje isizwe sikabandisana ngisazi noma isizwe sikaHadebe. Kodwa niyabazi labo bantu labantu abadla inyama kakhulu abafaka izikhumba abasabhinca nje izikhumba. Yabona labo bantu labo impilo kade beyiphila bebephila kahle laba bantu. Mawubuka kunamakhehla amadala khona izalukwazi ezindala ezimqhiliba. Laba bantu baphila ngokuzingela badlela inyama. Uma begula bahlanganisa amakhamba athile. Uyababona bafake nobuhlalo obusho okuthile. Lobo buhlalo lobo akubona umhlobiso kodwa bayazi bona ukuthi kusho ukuthini. Namasiko futhi ngiyakholela ukuthi bayawagcina. Kodwa laba bantu kuthe makhamba isikhathi waqala manje labantu ababashuthayo babaphathele okalakateni, babaphathele izispice, babaphathele amadrinki, babaphathele amanzi lawa abhedayo esiwathenga ezitolo anamakhemikhali. Bayeke ukuphuza amanzi abo nakuba besawaphuza kodwa iyona nto le abafike bayiveza kubona ewubuhle ewubukhazikhazi. Nginaso futhi isiqiniseko sokuthi amanzi kade bewaphuza labantu ababashutha bebekade bewagxeka okuthi lamanzi lawa awahlanzekile naka amanzi ahlanzekile kanti lamanzi abephuzwa iwona amanzi anomsoco lawa bazobanikeza wona iwona amanzi awukufa ngoba amanzi enziwe afakwa namakhemikhali. Babanika okalakateni izispice sithe sisuka sabona futhi bebajova. Uyabona? Nginesiqiniseko futhi sokuthi ngenkathi bebajova bakhulume kabi ngamakhambi. Abaphilisayo bona abathema bazalwa bechatha mawukuthi bayachatha bewaphuza lawo makhambi bewadla ebaphilisa begeza ngawo baze bakhula njengokukhona nezalukwazi nje namakhehla ezimqhiliba beziphila ngamakhambi ngenkathi bekhula bengakafiki labantu laba ekuyibona ababashuthayo esebezobakhombisa imishanguzo yasentshonalanga. Le yanto bafowethu ifana ncamashini nento eyenzeka kulesi sethi sizwe. Sasingaswele lutho
Sasingaswele uNkulunkulu, sasingaswele emishanguzo, sasingaswele kudla, sasingaswele lutho, sasinako konke umkhulu omkhulu esidalele kona. Bafika ondlebe zikhanya ilanga, basifezela ubuhle, basifezela ubukhazikhazi, base benyathela konke umkhulu omkhulu asidalela kona. Bakunyathela, bathe bese bekunyathele base benza iqhinga lokuthi hayi labantu laba sibanika inkolo manje ngoba bone yabi inkolo. Thina inkolo yethu yasendulo kwakukukhumbula amathamba alele phansi kothula umhlaba, sinakekela imvelo, siyihloniphe. Sasithi thina masikhuleka, sasikhuleka kwinyanda ezulu, sikhuphukele entabeni, sixhumane nenyanda ezulu. Ngisho imvula masiyidinga, sasikhuphukele entabeni, sicela imvula, ifike imvula ngaso leso sikhathi, ngoba iyona ndlela esasidalwe sabekwa kuyo. Uyabona? Silima, iyona ndlela esasimkhonza ngayo umkhulu omkhulu. Siyinakekele imvelo, siyihloniphe, sigcina amasiko ekufanele ukuthi siwagcine nawe esadalwa sabekwa kuwo. Kodwa makufika inkolo yafika zokushaya konke lokho, yabe yona isikwenza. Kodwa indlela ekwenza ngayo yakwenza yakuphucula, yabe siyishaya le ndlela yethu eyimvelo. Uyabona nje kumanje uma ngase ngithi kumuntu ake sihambe siye entabeni sokhuleka, uzofika ngayiboni kahle lento mina engizofike ngiyenze, ngoba angizuyenza ngendlela yesonto, ngizoyenza ngendlela eyimvelo omkhulu bethu ababekade benza ngayo. Bese umuntu uyaqala uyayiphikisa athi hayi esontweni akwenziwa kanje, mina esontweni lami akushongo ukuthi kwenziwa kanje. Ziningi izinto, imvelo iyonanto esihlobene kakhulu nayo. Omkhulu bethu babekade behamba begeza emfuleni, uyabona, ngezizathu ezithile eziningi ezahlukene. Kunamakhamba athile ababekade bewasebenzisa alwa nezinto ezithile egazini kumuntu. Kodwa ondlebe zikhanya ilanga bathema befika nenkolo, bafundisa laba abafundisi okuthi abazishaye zonke lezo zinto baziqede nya. Inhloso ukuthuntubeza amandla omuntu ompisholo. Ziningi izinto ezaziwukuphila kubantu basendulo abebekade bezenza ezazibenza bakhule baze bakhokhobe, kodwa amabandla azishayayo. Othola ukuthi ekukholweni kwabo laba abakholwayo noma ebandleni akukho la kunakala khona ngokuthi kukhona umuntu ogcina isiko. Yini na undlebe zikhanya ilanga utheme efika wafika neqhinga lokuthi akaqala sonke imiqondo yabantu abathile bese akwazi ukusebenzisa bona ukucindezela into yomuntu ompisholo. Mawubuka abantu abaningi abampisholo balwa bodwa, baphikisana bodwa, bayaqophisana ngento yabo eyimvelo umkhulu omkhulu athi mebadala babeka kuyona. Kunabantu namhlanje abathi amasiko akufanele siwagcine, imfundisoze abazifundisa emasontweni abakhonza kuwo. Abanye bathi amasiko awagcina, abanye bathi uma ukholwa akufanele ugcine isiko. Uyabona, imfundisoze zonke lezo abantu abafike bazifundiswa emasontweni abakhonza kuwo, ngesizathu sokuthi amasonto vele mefika afike nondlebe zikhanya ilanga. Amasonto ayengekho la, sasingenawo amasonto. Indaba yokusonto into eyayingekho leyo, kodwa umkhulu omkhulu sasimazi. Indlela thina esasimkhonza ngayo kwakunakekela imvelo, sihloniphe futhi imvelo, siphahle, sithethe emsamo, sikhulume nabalele ngoba sasikholela ukuthi ibona abakeduze nomkhulu omkhulu. Sibona namuhla siyazama ukuthandaza ingoba vele sithandaza into engekho. Sithandaza into engekho, asiyazi indlela yokuthandaza ukuthi kufanele sithandaze kanjani. Kodwa amasonto onafika azosifundisa ukuthandaza okuphambene nendlela okhokho bethu ababekhuleka ngayo. Kukhona intshumayelo yenkosi ilanga lamalanga
lithi ilanga lamalanga khona umuntu okathi umethandaza athi Nkosi baba ngithethelele. Libe selithi ubani wena ongathi Nkosi baba ngithethelele. Ukhulume nje uqonda uNkulunkulu ngqo. Ubani wena? Unenhliziyo embi kangaka. Unenhliziyo namagqubu. Ungakwazi ukukhuluma noNkulunkulu wena. Mhlawumbe abanye bazoyazi leyo ntshumayelo. Ngoba abantu abaningi sike sithi masikhuluma sithi awukwazi ukuthi mawuthandaza uthathe inkulumo uyibhekise kumkhulu womkhulu. Kodwa thina indlela esidalwe ngayo sixhumana namathamba alele phansi kothuli lomhlaba kube yiwona sixhumanela nomkhulu womkhulu. Iziqhubithi inkosi yasekuphakameni. Obaba siyakholelwa ukuthi bakhona, nogogo bakhona. Sicela kubo bese bona basicelele. Hayi ngakuthumelela mina leyo ntshumayelo ikhona. Ngoba abantu abaningi izithi inkosi yamakhosi abaningi mangikhuluma kanje bavele bathi ngiyahlubuka. Ngesizathu sokuthi abantu abaningi abakholwayo abayifuni indaba yomuntu osalala. Bacabanga ukuthi umuntu uma esadlule emhlabeni kusuke sekwaphela ngaye. Kanti akuphelile ngomuntu uma esedlulile emhlabeni. Kusuke kukhathele inyama. Umuntu akafi. Umuntu umoya. Akafi umuntu. Kodwa inyama yakhe iyakhathala. Ingcwatshwe. Yena sala phile. Uma kuwukuthi awukholelwa lapho, siyakudabukela kakhulu. Manje amabandla ziningi izinto afike azinyathela. Uyabona nje kade wawuthandaza kodwa umthandazo owuthandazayo awukazi ukwenzele lutho. Fakazi wena kade wawuthandaza lutho kodwa ayikho neyodwa into eyakenzeka selokwaqala wena uthandaza. Ayikho neyodwa. Awufuni kodwa ukuyishintsha indlela yokuthandaza. Awufuni ukucela kokhokho bakho ngoba vele umkhulu womkhulu wayedale lokho ukuthi umuntu nomuntu uyoxhumana nabalele makukhona into ayidingayo. Ayikade wawuthandaza ayikade kodwa kwenzeka ilutho. Hayi akwenzeki lutho nawe ufakazi. Inhliziyo yakho yona ngoba ikukhohlisi iyakutshela iqiniso ukuthi kade wawuthandaza akwenzeki lutho. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi indlela yasendulo kube yiyona esiyizamayo ukuhamba ngayo. Uyabona nje thina siyazama thina ngoba sabasendulo kodwa siphila kule nkathi yanamuhla. Kodwa siyazama ukuthi okwakwenziwa okhokho bethu sizokuzama nakuba siphila kuyona le nkathi yanamuhla nakuba sesafunda yasiphucula imfundo kodwa siyazama ukuthi sibuyele kwinyathuko yokhokho bethu. Lokho esisuke singakwenza siyakwazi ukuthi sikwenze. Siyakwazi ukuthi lokho okungabalekile kakhulu singakwenzi, lokho okubalekile sikwenza. Sengathi kubafana nodadewethu singazama sonke. Ngoba manje le ndaba yesintu inyama nambana kakhulu kubantu. Ingoba isintu siyiqiniso. Isintu asihlonizi. Uma isintu usikhuluma kuba inkinga kakhulu ngoba abantu abaningi inkulumo oyikhuluma bake bangakuzwa kahle. Abanye baze bakujijele ngeenhlamba ngesizathu sokuthi usukhuluma isintu ngoba isintu siyiqiniso. Zokhumbula ukuthi iqiniso lazalwa labalodwa kwabo. Abantu abaningi abalifuni iqiniso. Iqiniso ke liyinkinga ngoba umuntu okwazi ukulizwa nelikwazi ukumphilisa umuntu eliphilayo ngaphakathi kuyiqiniso. Uma lingaphili iqiniso ngaphakathi kuwe ngeke ulizwe ngoba nokulizwa nokulikhuluma nokulenza kuyisiphiwo. Akubona bonke abantu abayokwazi ukukhuluma iqiniso. Akubona bonke abantu abayokwazi ukulizwa iqiniso. Ngoba ukuzwa iqiniso ulenze nokuliphefumula kuyisiphiwo kukodwa. Ziningi izinto othola ukuthi siyazikhuluma nabanye abantu bayazikhuluma eziyiqiniso. Sithi masizikhuluma noma abanye abantu bezikhuluma bese labo bantu othola ukuthi lelo qiniso liyabathinta bese bethuka inhlamba. Bathuka abanikazi beqiniso abaphathisiwe iqiniso ukuthi balikhuluma.
Akusizi bafowethu ukuthuka abantu abakhuluma iqiniso, ngoba iqiniso lona lodwa lokuphila emhlabeni. Yabona zinsizwa zakithi, ngiyafisa zinsizwa zakithi ukuthi uma wazi ukuthi khona ingane yabantu owakwathatha ubuntombi bayo, leyo ke ngohlala ngiyigcizelela ngaso sonke isikhathi. Kubalekile insizwa yakithi ukuthi uzama ukuhlela, uhambe uye kubo leyo ntombi uyocela ushwele. Lento wayenza insizwa yakithi icala elikhulu elingenayo intethelelo. Uma wona intombi, intethelelo uyithola mhla uyilobolile leyo ntombi. Uma ungeke uzuyilobole, udinga ukuthi ukhiphe inhlawulo elingana nelobolo uma wona intombi. Ngokwesintu nangokwemvelo, uma wona intombi uyinsizwa, leyo ntombi kusuke sekuphoqa ukuthi ithathe. Uma ungayithathile kufanele wazi ukuthi unecala elikhulu kakhulu lelo cala. Lelo cala lakho limile, likulindile. Abantu abaningi izinto zabo azilungi. Uyafuna ukuganwa manje umuntu kodwa akuvumi. Usukhohli ukuthi kunengane yabantu owathatha ubuntombi kuyo, ithongo lakhe laseloba ukuthi lo wesifazane omthathela umntombi usewumfazi kuwe, nelakhe ithongo laloba ukuthi lo wesifazane osuthatha umntombi bakhe uyena osewumfazi kuwe, wena wangamlobola. Kubalekile ke insizwa yakithi ukuthi usenze isiqiniseko sokuthi uma kukhona ingane yabantu owathatha umntombi bayo, kufanele wazi ukuthi leyo ngane leyo kwelamathongo kwalotshwa ukuthi siwumfazi kuwe. Nawe futhi insizwa oyothatha intombi eseyoniwe womunye umuntu, kufanele wazi ukuthi uthatha umfazi womuntu. Abantu abaningi abalifuni iqiniso, kufanele bangalifuni. Abanye abakaze balizwe likhulunywe endlebeni zabo, abanye aliphili kubo. Uthando lomuntu wesifazane bafowethu lunye, ubuntombi bakhe. Uma umuntu wesifazane ezothatha umntombi bakhe abnikeze insizwa ethile, leyo nsizwa usuke inikeze lonke uthando. Uma wena nsizwa uzothatha umuntu wesifazane ongaseyona intombi, kufanele wazi ukuthi uthatha umuntu ongasenalo uthando. Uthatha umuntu osaphisana ngegugu lakhe okuwuthando. Ingakho ngokwesintu nangokwemvelo, insizwa makufanele ukuthi iganwe, kufanele iganwe umuntu ophelele oyintombi nto, ngoba ubuntombi bomuntu wesifazane ilona thando asuke nalo, iyona nto eyigugu, neyoba yigugu egcekeni lomuzi kayihlo mhla efike ezosina, iyona nto ekufanele ukuthi isalele emagcekeni umuzi wakini. Uma uzothatha umuntu wesifazane ongaseyona intombi, umlethe egcekeni lomuzi wakini, uthakazokwenzani? Ngoba umuntu wesifazane ongayona intombi akalotsholwa, kusho isintu, akusho impunga yesintu. Akalotsholwa umuntu wesifazane ongaseyona intombi. Kuyihlazo ukuthi insizwa ihambe yekolobola umuntu wesifazane ongaseyona intombi, umntombi bayo obuthathwe enye insizwa. Akumenyezwa, ngisho ukumenyezwa esangweni, ngoba makumenyezwa esangweni kusuke kuzomenyezwa ngenkomo kanina, intombazane esuke isayigcinile. Uyabona ukuthi isintu sibhlungu kanjani. Akufaneleke wena ukuthi uzothi mawuzibuka ukuthi ukuphi njengamanje bese uzwe lenkulumo engathi wena iyakugadla, kanti hayi ngoba igadla wena. Le nkulumo ithathe ube wena usuyisebenzisa ekukhuliseni izingane zakho. Ungabuka ukuqhuzuka kwakho ukuthi wena njengoba usuqhuzukile nje le nkulumo uzoyizonda, uzonde nempunga yesintu, ungayenzi leyo nto. Kodwa wathathe lamazwi bese ukhulisa ingane yakho. Uma unengane yomfana, uyitshele ukuthi mfana wami, mawukhulu usufuna ukuganwa, ungamthathi umuntu ongaseyona intombi. Uthi intombazane yami, hlala ngentombi, uzigcine, ngoba umntombi bakho kufuna bosalela emzini oyobuya oganela kuyona. Hayi ukuthi uthatha umntombi umnikeze abafana, uphisane ngomntombi bakho, uphisane ngoqobo lwakho, uphisane ngegugu lakho. Kodwa uma izinkulumo ezifana nalezi sisazoqhubeka sigxeke nabantu abazikhulumayo, izingane zethu ezisakhula zizokhula zibe yizingane ezingazilutho nezingeke ziqonde ukuthi umntombi buyini. Ingane yentombazane kuyadinga ukuthi yazi ukuthi umntombi bayo buyiyona yonke into.
Umntombi bayamngaphezulu kwequalification ehamba enyuvesi yoyifundela. Umntombi akufundelwa. Umntombi buyigugu lakho ozalwa nalo. Umntombi yinto eyenza ukuthi mawufika emzini uphelele unayo, ufika uthwala umqhele, uthweswa amathonga asalele phansi kothuli lomhlaba. Sizwa kithi ayikho into enhle njenganokugana umuntu oyintombi ephelele. Ayikho into enhle njengokugana umuntu oyintombi ephelele. Uma ugana umuntu oyintombi ephelele, kunezinto eziningi egcekeni lomuzi wakini ezifike zinqobeke zinqotshwe ikona lokho ukuthi wena ulethe intombi phakathi kwegceke. Kunento ejulile ngomuntu wesifazane ozothi uma ezogana umntombi bakhe ebusalelekini. Lokho kuyikhambe elijulile elilwa nezinto eziningi egcekeni lomuzi wakini. Uma insizwa umuntu wesifazane kulobola uyintombi, lokho akukunika igunya lokuthi mnikeze umntombi bakho. Kufanele uzukhishwe kini kuqala, uhambe ongeniswa ngale ufike uqholiswe kubo. Iyona nto ke lenikeza igunya lokuthi seningembatha. Uma uyinsizwa ugane umuntu wesifazane osenolwazi lwenye indoda, awuganiwe. Kungezwakali kabi futhi nako lokho. Kodwa lamazwi ngifisa ukuthi sikhulise ngawo izingane zethu zabafana zilazi iqiniso. Uma wena nsizwa ugane umuntu osenolwazi lwendoda, uyadinga ukuthi uganwe ngoba uganiwe. Ngokwemvelo insizwa kufanele igane umuntu ophelele, umuntu onesibeletho esihlanzekile esingenayo eminye imimoya. Wena umuntu wesifazane ogane usunolwazi lwendoda, kumsebenzi wakho ukuthi le ndoda oyiganile ukuze emsamo wakubo uzolotshwa njengomfazi. Kumsebenzi wakho ukuthi ufuna intombi ephelele ezogana umyeni wakho ukuze ezothi uma isimganile umyeni wakho leyo ntombi, nawe uzobe usuphelele emsamo nasethongweni njengomfazi. Kodwa uma umyeni wakho esagana wena wedwa, kufanele wazi ukuthi kwelamathongo umyeni wakho akaganiwe, nawe futhi awulotshiwe njenganomfazi, kodwa umuntu oyokuphelelisa ilona oyintombi oyogana umyeni wakho, oyofika emhlophe emagcekeni asemzini oganele kuwona. Izinto ezinjena ke bafowethu zibhlungu masizikhuluma, kodwa kusuke ngeyona inhloso yethu ukuthi sithunuka amanxeba ukufundisana. Uma uya kwadokotela ugula, udokotela ufika kuhlabe ngomjovo. Mawuzoyinyangeni ifika ikutshophe kube bhlungu. Ngenkathi kuphuma igazi ngaphakathi elimnyama, ubususala wena uphila. Nodokotela ke ngokunjalo uyakujova kube bhlungu, emva kwaloko kusala ukuphila. Uma amazwi afana nalawa singeze ukukhumbuzisana wona, isizukulwane sethu esikhulayo sozala izingane ezinemimoya engaqondakali. Kanti yina owesifazane utheme yogana, wagana esibelethweni sakhe kugcwele imimoya yakantshangase, yakangcobe, yakadlamini. Akufanele ukuthi umuntu wesifazane embathe noma ngabe imuphi umuntu wesilisa. Ingakho bafowethu nodadewethu uthola ukuthi isithembu sigunyazwe endodeni kuphela, kodwa hayi kumuntu wesifazane. Ngoba umuntu wesifazane uyamumatha, unesibeletho esimumatha imimoya yendoda engena ngocansi. Umuntu wesilisa kwenzeki lokho, ayikho into ayimumathayo. Ingakho futhi umuntu wesifazane kufanele ukuthi umegana agane intombi phaqa engenalo ulwazi lwendoda, ngoba esibelethweni sakhe kufanele kube ukuthi ayikho imimoya ekhona ukuze mefike emzini ayoganela kuwo, afika kwazi ukuzala abantwana basemzini abangezumbathwa yeminye imimoya. Ngoba kuyenzeka umuntu wesifazane aphuphunyelwe isisu. Ngenkathi ephuphunyelwe isisu umuntu wesifazane sekukhona umoya manje yakantshangase, mhlawumbe wachithekelwa isisu sakantshangase, wachithekelwa isisu sakaMashimane, okusho ukuthi esibelethweni sakhe manje le ngane ke manje yala kwaNgcobo sezoyizala isizokwembathwa imimoya kaNtshangase, imbathwa imimoya kaMashimane. Isintu sasigwema yonke leyo nto ukuthi kungalinge kube khona inkinga ezifana nalezo. Ngiyazi bafowethu nodadewethu ukuthi le nkulumo engiyikhulumayo ayizwakali kahle, kodwa yona iyiqiniso. Uma sithi isintu siyayithanda sifanele ukuyamukela le nkulumo.
ikakhulukazi thina esisele kubalekile ukuthi izingane zethu sizikhulise ngeqiniso, sizitshele izingane zethu ukuthi ingane yami hlala ngentombi, kube ukuthi ingane iziphunyukela yona kodwa ibilazi iqiniso ukuthi wena njengonomzali uyitshelile ingane entombazana ukuthi umntombi bakho buyinto enkulu, iyona into eyigugu kuwe. Umntombi bakho ungaphezulu kwequalification ohamba uye enyuvesi uyoyifundela. Umntombi akufundelwa yinto eyisipho sikaMdali, into enkulu kakhulu umntombi. Manje asikwazi ukuthi singathi masifika la bese sikhuluma inkohliso, singabatsheli abantu ukuthi umntombi buyinto enkulu kangakanani, singazitsheli insizwa ukuthi kumngozi kangakanani ukona intombi. Icala lokona intombi insizwa zakithi alinayo intethelelo, linoshwele nje ukuthi uma kukhona umuntu ozokusiza ayithathe leyo ntombi owayona uzowuthola ushwele, kodwa intethelelo ngeke uzuyithola. Intethelelo uyithola kuphela uma umlobolile lowo muntu wesifazane wakugana waba umfazi, ngoba vele kwelamathongo kusuke kulotshiwe ukuthi lo wesifazane usewumfazi kuwe. Kunina nonke-ke izizwa zakithi nisafuna ukuganwa, kubalekile ukuthi umuntu wesifazane owathatha umntombi bakhe ngoba wakunikeza uthando lwakhe lonke, wakunikeza igugu lakhe, kubalekile ukuthi umlobo lo muntu akugane. Uma futhi unengane nomuntu wesifazane usumzalisile, kubalekile ukuthi lo muntu wesifazane umlobola akugane. Umshiyela bani? Uzothathwa ubani? Usumzalisile wena. Uyicala zizo zakithi, ubona izinto zakho nje azihambi kahle, ilento ukuthi wena uhamba uzalisa. Emzini yabantu kuyakhalwa ngawe, ubizwa ngenja, awuyanga ukohlawula, uxolise kulowo muzi lo, ucela intethelelo, ugeza igceke lakhona. Uyazi ukuthi insizwa yakithi uma wona intombi ithongo lalapho kulowo muzi loyo kwesinye isikhathi liyawuduba umuzi liphumele ngaphandle, bathi benza izinto emsamo zingenzeki, bathi bayazama ukwenza izinto azenzeki, kunesidalo esavele sathukuthela saduba saphumela ngaphandle ngenxa yakho. Mawubheka ke wena yini ezolunga phezulu kwempilo yakho? Ayikho into ezolunga. Insizwa kithi uma kukuthi uyazi wena ukuthi khona intombi wake wayona, nale insizwa ke eziphuphile ezishaya izifuba ngokona intombi, usukuyinsizwa ephuphile mawunjalo. Uyadinga ukuthi udodiswe, uyadinga ukuhlala nabantu abafana nathi abazokwazi ukukwaluleka, bakukhombisa ukuthi ubuntombi bubaluleke kangakanani entombini. Ayikho into enkulu insizwa kithi njenganokuthi uma uzogana ugane umuntu okade umlondoloze wena, umgade. Intombi insizwa zakithi mawuthandana nayo, umntombi bayo uvikelwa wena othandana nayo. Hayi ukuthi uzovela ubuthathe nje umntombi bayo. Ungayenzi leyo nto. Yiba yisoka, umlondolozo umntombi bentombi. Uma futhi kushiya isayintombi kuhle lokho, kuhle kakhulu. Kuhle kakhulu ukuthi intombi kushiye insizwa yakithi kade uyilondolozile umntombi bayo, uyigadile, ubuvikele umntombi bayo. Kodwa okubi kakhulu ukuthi intombi ithi kushiya, ikushiya nje umntombi bayo usubuthathile. Ngoba usuke usushiwa umfazi wakho, mhlawumbe ongeke usakwazi ukuthi agcine ephelele emagcekeni akini. Manje kuyinto enhleke ezizwa zakithi ukuthi intombi mayikushiya ikushisa intombi kunokuthi kushiye umntombi bayo usubuthathile. Kuyicala elikhulu lokho. Imsamo yabantu ayifani. Ungaboni omunye umuntu uthola ukuthi yena uyazona intombi izinto zakhe zisahamba kahle okwamanje ngoba kusasa naye khona la zomphendukela khona. Wensizwa zakithi angidlali mangithi umntombi kuyicala kakhulu ukubuthatha umntombi bengane yabantu. Kwazini lokho zinsizwa zakithi nani izintombi, kwazini lokho ukuthi umntombi benu buuthando lwenu. Umuntu wesifazane ezinsizwa okugane intombi, umuntu loyo wethembekile kuwena, umuntu loyo ekothi noma ngabe kwenzakalani kodwa akekho umuntu wesilisa ayomcabanga. Kanti umuntu wesifazane otheme efika kwene senolwazi lwendoda, nothi noma nibhekana nenkingi uyocabanga leya ndoda ayinikeza uthando lwakhe lonke. Hayi wena, ngaso sonke isikhathi ngisho ehleli nawe noma ungamnika impatho enjani, umnikeze uthando olunjani, kodwa enhlizweni yakhe lolo thando umnikeza lona
luzovusa lawa manxeba ukuthi usibanibani wathatha umntombi bami kodwa ngangazigcina ingane ngizobunikeza lo muntu osengiphethe kahle njengamanje. Uma nje insizwa zakithi uthatha umuntu wesifazane onolwazi lwenye indoda kufuna nikwazi lokho mabhungu amasha asakhula okuthi uma uthatha umuntu osethatha umntombi bakho abnikeze enye insizwa unikeza umuntu othi uma uhleli naye umphethe kahle acabange yona leyo ndoda leyo ngeke acabange wena. Qiniso ke leli mina ngikutshela lo ngisho bona abantu besifazane bazoyifakaza le abalithandayo iqiniso nabalaziyo neliphilayo kuba iqiniso kodwa lingaphili kuba iqiniso ngeke bayifakaze lenkulumo. Kodwa ngiyafisa ukuthi bonke abantu besifazane ekwenzeka iphutha badlala izigebengu zabalutha zase zithatha umntombi babo nikwazi ukuthi izingane zenu nizikhulise ngeqiniso. Uyitshela ingane ukuthi ungabovuma ingane yami ukuthintwa umfana nje akakuthinta uxhawule emfaneni. Angiphathi indaba ehage bafundisa abantwana ungabuka amaphutha wena onawo bese kube khona izinkulumo ozigodlayo. Amaphutha osuwenzile wathathe njenganezifundo okade uzifundiswa ukuze nawe uzokwazi ukufundisa izingane zakho. Abantu abaningi othola ukuthi kunamacala noma amaphutha athile abawenzile empilweni abafuna ukuthi baluleke abantu ngawo. Ingakho kwesinye isikhathi kungafanele ukuthi umuntu oqhuzuke kakhulu kube ukuthi manje umenze ukuthi akame phambi kwabantu afundise abantu iqiniso ngoba iningi labo bantu baligodla iqiniso. Baligodla kakhulu. Kukancane uzozwa umuntu wesifazane owaphisana ngomntombi bakhe ekhuluma ngomntombi eqhakambisa egqugquzela futhi abayizintombi ukuthi abaqhubeke bagade umntombi babo. Kukancane kakhulu umuntu wesilisa oqobayo nje abantu besifazane uzomuzeluleka ngokuthi insizwa zihlonipha abantu besifazane kancane kakhulu. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi izinto ezifana nalezo ukuthi uvele uwone nje umntombi bentombazana nawe intombazana kuvele kube lula kuwena ukuthi unqunele umuntu wesilisa. Fanele wazi ukuthi necala elikhulu ethongweni lakho uziphambanisela izinto zakho uyaziqeda nya. Uma uyintombi kubalekile ukuthi ulihloniphe. Beziwa zakithi njengoba usuwazwile lamazwi yenza isiqiniseko sokuthi le ntombi owazona hamba uye kubo uyocela intethelelo. Uma uzazi ukuthi awuhlawulile hamba uyohlawula ngoba into zakho ngeke zize zilunge zizolunga okwamanje kodwa khona isikhathi esisayo la izinto zakho zizoba likhuni khona. Ubona izinto zakho zinzima kangaka ingoba wena wabulala ingane yabantu wathatha umntombi bayo maqedwe wangayilobola ngoba isintu sithi yilobole. Ahleleke ke izinsizwa zakithi asenza izinto ekuyizona. Asithi masiganwa asiganwa abantu abafanele ukuthi basigane singaganwa abantu engafanele ukuthi basigane. Umuntu wesifazane osuke engayona intombi usuke ungamenza unkosikazi wakho wesibili. Hayi ukuthi uqala ukuganwa uyinsizwa usuthatha wena umuntu onolwazi lwenye indoda. Ayenzi leyo nto leyo. Wayenzi leyo. Uma kwenzeka usukwenzile lokho kufanele ukuthi ulungise lelo phutha. Nawe umuntu wesifazane ukuze emsamo abokalensizwa ulotshwe njenganomfazi akube umsebenzi wakho ukuthi umfunele intombi into ezomgana ezokwelama wena. Leyo ntombi leyo ngenkathi izogana izobe izophelelisa yena kanye nawe ayizile ukuzophelelisa insizwa kuphela. Kodwa ke ngoba iqinisa nilifuni nizoyiphikisa lenkulumo engiyikhulumayo. Kanti lenkulumo engiyikhulumayo iyoba ukuphila kuwena kusasa. Sengikhuluma nawe wena othema ugana. Wagana usunolwazi lwendoda. Wagana futhi umuntu ongakaza ganwe. Kubalekile ukuthi kufuna intombi emhlophe ephelele ezokwelama ukuze uzophelela kulowo muzi oganele kuwona. Nendoda yakho ukuze izokwazi ukuthi iphelele. Hayi kulungile angawageqa amagula ngoba ngemuki. Uma kuukuthi lenkulumo ebengiyikhuluma ifaka upelepele esilondeni angiyilwe ngiyimpunga yesintu. Kodwa njengoba sithi isintu siyasithanda
kubalekile ukuthi sikhumbuzisane iqiniso. Mina ke insizwa ziyazi, mina nginabangani bami nje abahlezi bengitshela ukuthi bafuna ukulobola, ngibatshele kahle nje mabengikhombisa into bafuna ukuzilobola, mina ngeke ngize mina kulowo mshado wakho. Uma uzothatha umuntu ongeyona intombi ngeke ngoba manje uyodlala ngesikhathi. Ngiyazi ukuthi lokho akuzwakali kahle, vele iqiniso alizwakali. Yabona bafowethu, uma sizokhuluma amanga, sikhuluma amanga, sifike la sikhuluma amanga mina ke ngincamela ukuthi umuntu ongalithandi iqiniso kube ukuthi nami akangithandi uma engathandi iqiniso. Kodwa umuntu othanda iqiniso athi uma ngithanda nje angithandele lona iqiniso. Ngoba iqiniso ilona lodwa eliwukuphila emhlabeni, lona lodwa elithanda omkhulu.